usebenza ngemedia, uyadayisa social media noma ngabe ipromote, influencer ngendlela ethile, uya kuma interview, mhlawumbe ufuna umsebenzi, awuqashwa, kade kuma interview uyabizwa kule attend bathi bazobuya kuwena bangabuyi, uye kwenye futhi attend bathi bazobuya kuwena ongabuyi, uye konye njalo, une crash, usebenza ngabantu, usebenza ngokurecruit abantu, ama insurance nakho konke lokho, ufuna nje ukuthi makhuluma nabantu, abantu bakuzwe bakulalele, usebenza ngabantu, umsebenzi wakho ukwenza ukuthi ukhulumisane nabantu, ufuna ukuthi izwi lakho libe nesilo, izwi lakho libe namandla, kakhulukazi uma ngabe uveza into ethile ufuna ukuthi abantu bayilalele, noma ngabe ukuphi, noma ngabe umama wekhaya ufuna ukukhuluma nobaba wakho ukuthi akuzwe, noma ngabe umama wekhaya ufuna ukukhuluma noma sekhaya ukuthi akuzwe, akunankinga as long as usebenza ngokuthi abantu bakulalele, lokho kuyona okwenza ukuthi uhole. Usebenza ka media kakhulukazi nina abantu anisebenza nge social media, ngithi kukhona umunye owenu namhlanje sisenzele ufakazi bakakhuluma ukukhululeke sikhuluma ngaye kakhulu sithi isithathu nje sicibeza la emlomeni, senze ukuthi uma ukhuluma amazwi akho abe nesilo futhi amazwi akho abe mnandi, azwakale ebantwini futhi abe noju. Ngakho ke lalela nathi nabufakazi. Thokoza mkhulu, before ilanga lami liye good ngithi ngikutshele another testimony yomkhuluma ukhululeke. Mina yazi ngiyakhuluma ngikhululeke nje efonini. Uyangazi ukuthi angihamba angiphumi endlini, ngisebenzela endlini. Ama client wami ngikhuluma nawo ngefone. Hlala phansi ubheke what I'm going to send you here on WhatsApp, my testimony. Nami nginayo isalary ephelele mkhulu. Bheka lapho. Nawe ungaba nayo isalary ephelele njengoba sinayo nayo isalary ephelele, kodwa ungavuka ekseni ufane naye lo osokuvuka ekseni ayothola isalary ephelele. Wona ungalala ube nayo isalary ephelele. Uma ngabe usebenzele efonini njengaye, thola ukhuluma ukhululeke, uzokwazi ukwenza into zakho ukuthi zibe lula, abantu bakuze futhi ukhuluma ukhululekile nawe. Ngokukhulumayo bese abantu bakuyenze njengoba usho futhi bakulalele futhi bakulandele. Uyafuna ukukhulisa imi platform yakho ube nabalandeli, thola ukhuluma ukhululeke. Inyanga amacala sethi ukuthi ukhumbule ayikho kuyangana sixazululo ukuthi libe inkinga, kusho khona isixazululo.